sanubingelela ubaba uKhamane ufundisi walekhaya nomama uKhamane nomama walekhaya omkhulu ogogo omama obaba bonke abantu abasha intombi nensizwa sikole egameni elihle likaJesu. Ome phambi kwenu ubaba uNgcobo eseshilo-ke ubaba uKhamane owakhe lapha endaweni yaseMalangeni. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngihlengiwe igazi lebala. Nami nje kwaba ukusa kaNkulunkulu kade ngihamba engqondo yami njengabo bonke babonayo nje ngaphandle kuba ungebaba. Kodwa ukuthandwa uNkulunkulu. Ngiyabheka nje indlela engangenza ngayo izinto ukuthi bengifana nomuntu olahlekile olahlekile. Kodwa-ke uNkulunkulu wangikhumbula nami. Wangilanda kade lana ngikhona. Namhlanje nje wangilana nje angilana ngoba kwamandla ami. Kodwa ukuhlengwa igazi lebala. Siyambonga uNkulunkulu nje kakhulu othanda sithanda ngalo. Njengoba silapha phakathi kwalendawo kwamandla akhe. Siyambonga nje kanoko kakhulu. Angizokwanda kakhulu ngizokwenza inkonzo nje kafushane isimonisi. Ngiyathanda nje kodwa ukudlula la ukuthi umhlaba esiphila kuwona unamandla ayisimangaliso sokudonsa umuntu umdonsele emuva. Unamandla ayisimangaliso. Akasaludlali kangakanani. Uyazi ngisho ama-intelligence ezwe umhlaba uyadonsa kwasana. President kwasana. Lento yokudonsa umhlaba akuyona into yamanje, into yakudala, into nje yamandulo ukuthi umhlaba unamandla okudonsa impilo yomuntu uyidonsele phansi. Nangesikhathi soDaniel siyesibone, ngiyakhumbula nje ukufunda indaba kaDaniel lapho chapter 6 ukuthi uDaniel ngendlela ayemkhonza ngayo uNkulunkulu wayenamandla okungangokuba umphathi wangaleso sikhathi wayekwazi ukuthi ehluleka amandla akuyena athi uma emnikeza iposition promotion yena ngathi angamnike ngaphezulu kwayo bonke. Kodwa ngiyabheka ukuthi ukwenze njalo izwe ngesikhathi limbeka akasuka ngaNkulunkulu. Ngibona la khona iyabaqasula abantu bezwe lento ukuthi lo waye ebakungaphezulu. Lithi iBhayibheli kwakunababusi ababelapho ama-president ayibekiwe ngo-120 yena wenziwa nabathathu abaphathi balo 120 walaba abathathu. Kodwa futhi uma ibheka inkosi yangaleso sikhathi ethi uma ibheka inkosi ukuthi yakhe lo muntu namandla akufanele ngimgubhe nabanye yena ngifuna beyena. Lokho kwakuliqasulizwe bese befuna indlela yokuthi bamdonsele phansi. Kodwa sibheka ukuthi amandla kaNkulunkulu ayamsiza kakhulu ekutheni angashoni phansi. Ngoba uma sekufunda leyo chapter sibona selemfaka emphambili wenyama. Ngesathi emfaka lapha into eyamsiza ukuthi uNkulunkulu wakhe bayimkhoza njalo njalo. Wayengenazo insuku, bayimkhoza nje njalo. Wayengenazo isikhathi sokuthi hayi-ke manje ngisaye endaweni zami ngiyozenzela into zami. Kodwa wayesizokhonza uNkulunkulu ngayikhathi zonke. Wayengenalo isabatha, namhlanje isabatha ngizosabatha kusasa-ke ngiyayihambela ngiyoyiphuzela noma ngiyozenzela. Kodwa wayedumisa uNkulunkulu ngayikhathi zonke. Noma sebemfakile emphambili wenyama inkosi yaqakela ukuthi basusa lithi iBhayibheli wathi kwathunyelwa ingelosi basuthiswa yingonyama. Uyabona amandla kaNkulunkulu manganani noma bangathi agxile emgodini. Kodwa amandla kaNkulunkulu angeke uzugqibeka. Ngiyathanda nje ukuthi siye eBhayibhelini la sizovula iBhayibheli lethu uJohn chapter 15 ivesi nje amavesi ajwayelekile mazabane. Kuningi kakhulu okumina enhlizweni yami. Ngiyathanda nje ukuthi sikushare ngani John chapter 15 sizofunda nje amavesi esiqinile lapha ku-verse 7. John chapter 15 verse 1 to 7. John chapter 15 verse 1. Mina ngiwumvini owona ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo
kwayo. Kuphela uma nihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi, nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu ehlala kimi, uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha. Abune, bawabuthe, bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kimi, niyakucela enikuthandayo, likwenzele. Izwi lakho Nkosi isibane nyawo zethu, ukhanye endleleni zethu. Nangalesikhathi Nkosi awukhulule inhliziyo yakho, ufihle konke ingqondo yomuntu, kepha usindiswa egameni likaJesu. Hlalani kimi, nami kimi. Indaba yami-ke ingakho ekutheni sihlale kuNkulunkulu. Iyona yodwa indlela uNkulunkulu angasisiza ngayo. Uma singekho kuyena, uyazi ukuthi kwenzakalani empilweni yomuntu. Uthi uphinde athi lapha uJesu encwadini kuyona incwadi kaJohane chapter 16 uthi ezweni niyakubalisizi kodwa kumina nibalithula. Uma ubheka-ke ezweni izinto ezenzeka njengamanje zinosizi olumangalisayo. Ngiyathanda nje ukusho nokubantu abasha ukuthi bantu bami ayikho enye indlela yokucasha, ayikho enye indlela yokuzivikela. Ucabanga ukuthi mhlambe izwe lokuvikela noma ipresident yokuvikela uJesu kuphela ovikela umuntu. uJesu kuphela onamandla okuvikela umuntu. Izwe lilindele ukudonsela emuva. Ufuna ukudonsela emuva uma la uhamba uzobona. Yathanda ukulihle esathi last week ethi ngoba sesathi kuyinkosi asenako ukuyela ngayizwa leyo inamandla amakhulu kabi ukuthi ngempela njengoba sesamvuka uJesu sathi uyinkosi. Izwe liyingozi kakhulu thina esashonja. Elilindele thina esashonja. Kufanele sikwazi lokho ukuthi uma ngabe siphuma la inkemba izosifa. So nje uthi-ke uJesu uhlalani kimi, uthi mina ngimuvini oyiwona wona. Thina samagatsha. Alikho igatsha elithelela ngokwalo. Uma ngabe lisuke emvinini liyabona, balithathe balishise. Ngivama ukuthi-ke mangenza isibonelo indaba yomuntu ukuthi umuntu uhlala kanjani kuNkulunkulu noma ukuthi impilo yomuntu ithi ayifane nesihlahla. Isihlahla masisuka enhlabathini siyasha. Umuntu mayisuka kuNkulunkulu naye sentini uyasha. Uma kade ekhonza uNkulunkulu engasekho uNkulunkulu kuyabonakala. Ngisho angathi wenzani noma angathi uyahlabelela uyakhumbulisa nomlilo usawusamehleni kodwa kuyabonakala ukuthi akasekho uNkulunkulu. So kunamandla ukuthi-ke sibeke uNkulunkulu. uJesu uhlala kimi nami kimi. Uthi-ke uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi. Lithi iBhayibheli kunendlela eyohanjwa abantu. Leyo ndlela abayoyihamba bayobukeka beyikhulu. Noma bangeyiwula kangakanani kodwa ngeke bazibaduke. Akukho ukuduka mawuJesu. Ingakho izwe lizonda leyo nto ukuthi uma ngabe sesiJesu sibamadoda athembekile. Nasemakhaya ethu kuba mnandi nje. Leyo nto sithi asiyithandile ukuthi-ke kube nokuthula emakhaya, kube nokuthula ngisho emsebenzini, asiyifuni isitha leyo. So uJesu uyasiqwashisa bazalwane ukuthi-ke hlalani kimi nami kimi. Ukuhlala kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuyasisiza, ikona okusisizayo. Sihlala kanjani kuNkulunkulu? Ngokuthi sizondle ngezwi likaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela ingqondo yethu iyaguqulwa yenziwe ibe yintsha. Ingasafana nasekuqaleni. uJesu wethu umnandi lapho
uyasifundisa endleleni ukuthi wozani kini mina nonke eniphatheleyo nenisindwayo ngizoniphumuza. Nangempela uyasiphumuza ngoba sesikuyena sesifundiswe lapho uyasifundisa nokuthi indlela kaSathane zime kanjani. Iloko nje enginako ukuthi abantu abami indlela esikuyona singaphumi kuyona ngoba izwe abanye bala izweni bayathanda ukuthi beze kule ndlela. Impilo yomuntu uyathi uxabashe iyashumayela. Wena ukhulumile noma ukhulumanga kodwa ukuhamba kwakho kuyashumayela. So nje sithi sihamba le ndlela kunabathi inkinga esingayithanda impilo kwabantu. Ngeke ngithi uma ngibuya enkonzweni njalo ngama-Sunday lapha ngakwami kunagenge nje abafana kunejoyinti eduze kwakwami lapha. Bathi indoda bamnzobo nathi ukusithathe lithi uzana. Bathi siyayithanda impilo yakho bebona ngehlala iy'ngane zami etekisini ngiyongena ekhaya. Bakhulekele ney'nkonzweni enginazo ukubona ukuthi bayathanda ukucela kwasengisho ukuthi ubungozi obusezweni ningaboni engathi labo basezweni kumnandi akumnandi. Bayafisa ukuba uwena. So nje sibonge kakhulu uNkulunkulu ukuthi siphathi kwale ndawo. Thina sesikhona asibaleki kakhulu.